emakhosini umhlambululi kune inhlambululo yomsamo nge2 sisegoli izoyenzeka eSoweto kuyolawula umoya ukuthi siyapi kodwa sizobe si around eSoweto. Inhlambululo yomsamo umusa nezingelosi namabutho abahlambululi abahloli abacelile abakhipha isporofito ngoba nibaningi izandla zami zincane. Yebo bakhona abalaphi bendabuko abaprofeti abathandazeli abangincedisayo ngoba nibaningi nigcine sengasazi ukuthi ngizoyenza njani. Ngaloko nge2 sizobe sisegoli la kuzobe kuyiwa khona kwimvelo emanzini kuyothethwa amaqala. Ngicela ungilalelisise abantu abanabazali imilanjwana abantu abanabazali abangashadile bahlanganiselwe idlozi. Uma wakhipha isisu noma waphunyukelwa isisu noma umntana angene echubhini elirong kuthiwe ectopic noma washonelwa ingane isesencane azange ugezwe uyadingeka kule nhlambululo yomsamo. Uma emsamo kucuphiwe ngezilwane nemimoya emibi ubona kanjani uma uphahlela emsamo into zakho ziyamosheka noma uma uwenza umsebenzi anibuyelwa yinhlanhla anibuyelwa yipeace instead izinto ziba worse uyadingeka. Le nhlambululo asidamani nje sivele sikise emanzini. Inge2 kuneyinsebenzo ze2 weeks icala ekufanele sihlambulule wena. Ngibelieve ukuthi kwamele sothetha amacala semsamo silungisa amacala semsamo only makube wena uhlanzekile. Asifuna ukisa umuntu oceda ukuyolala nendoda izolo noma obuye ukuyophuza izolo. Sifuna ukuba enzilweni nawe kule 2 weeks silungiselela ukuyapi ukuyolungisa izinto zani zomsamo. Uma unesiphiwo noma sithi ubizo lwakho alikakacaci noma uyophakamisa abadala ngobizo lwakho nakhona uyadingeka lapho. Emakhosini izobe inge2 into okufanele kuyenze uyabhala ukuthi I'm interested noma kune number lapha ku screen kwi caption oyifonelayo ngokufake kune group WhatsApp already yabo bonke abantu abazoya emanzini esizobafaka lapha for ama announcement. Yebo kuyakhanyiswa. Yebo kuyakhanyiswa ngempela angihlobenanga nabo Khumalo angihlobenanga nabo kubheka ngingenaphi emisamo yenu ngoba nifuna ukuthi nginilekelele. Yebo kuyakhanyiswa. Sinaso isikolo sikamoya which is isikolo sikamoya si bit expensive ngoba lo musa esinenzela wona wal-2 I guess uzobe wenzela umusa instead of paying 5,000 yesikolo sikamoya uzawukhokha 1,000 rand. Ngempela kuningi engakuyenza nami ngiyafuna ukuya etshwaleni njengani nami ngiyafuna ukuya emaphathini nami ngibe free soul njengani kodwa ngenxa yokuthi sibekiwe ngicela nozicabanga izinto ezinjalo. Le nhlambululo ayihlukile abantwana besikolo sikamoya boyenza exactly the same lento eniyenzayo kodwa abantwana bakamoya bazontshela nabo ukuthi yes isikhanyiso sibe phezulu manje sinenzela umusa ngoba kukhona abakhalayo abastakile since umelaphi wendabuko nomthandazeli wamtshela ukuthi umsamo wakini ungcolile ayikho into ozoyenza noma kufuneka imbuzi uhlanganisa abantu abadala nalithuba naba bahlambululi banihlambulula manje bahlambulula imisamo yenu
kungani kusisebenzisa imvelo kukhona ivideo mawungascrolla bengikhuluma ngaloko ukuthi kukhona umsamo owakini kuthiwe lo msamo wakabomama umsamo wakabobaba kube khona lo msamo ohlanganisa kabomama nabobaba ngoba bashadile. Now into ehluphayo ngemisamo emikhulu noma sithi imisamo yendlunkulu ukuthi kuneyigora abantu bazenzela abantu bacupha ngezilwane lapho uma njoba ngisho ngithi uma ngaluthi mawulokuphahla izinto zakhe azilona. So leya ngethu it's very important mawuluzile uzongena esikolweni sikamoya uyokhipha le phezulu emakhosini. Please don't forget to like and subscribe nisibuze futhi noma nisitshele ama topic ukuthi eyiphi enifuna ukuthi sikhulume ngayo. Please subscribe and also ungalike kuphela comment ngiyabonga nako konke kune super thanks nayo ungasikhanyisela kuyona emakhosini akuyokhanya.